owawuyifakile ngoba wawumethembisa lolu suku. Uma uyikhipha sesingena kulena ke siyizelela. Ngicela ke uthathe le ndandatho bamlingane usuyazi ifakwaphi ngoba wakwenza umethembisa. Kodwa namhlanje uzokwenza ngendlela ehlukileyo. Ngesikhathi uyifaka kuye usho amazwi. Uma usho lamazwi usho nje asenhlizweni yakho. Cela ke usilekelele ungala kuze kube lula sokuma sokuma umbambele. Usho amazwi asenhlizweni yakho ngesikhathi uyifaka nje uyifaka nje uyifaka. Wenyusa awu nansi ngathi ingconyana. Wena kaSokhulu. Alukho usuku olungafiki. Njengalokho ngangithembisile kusukela siqala ukukhuluma. Akuqalanga la ngakufaka khona i-ring khona. La saqala khona ukukhuluma. Ngathi lolu suku luzosheshe lufike. Lesi-ke isithembiso engizosifeza namhlanje. Engicabanga ukuthi kuzo zonke engiyithembisile ngisifezile kuwena. Angibonanga nje intombazane kuwena. Uqala ukufika esontweni. Bathi bekulethe kumina ezothi ubaba wakho umntanami lo. Ngathi hawu umngami lo. First time. Ngiyakhumbula ugqoke ingubende. Ngingakubona ukuthi kunjani mhlawumbe unemilenze engalingani. Ngakuthanda from lapho up until today. Ngicabanga ukuthi lokhu kuyokwenza uhlezi ukhumbula njalo ubudoda engibuvezile kuwena ngahlonipha nekhaya lakini uzofike namhlanje ukhulele Ukuthanda kwami kusazoqhubeka and mangiqala kakhulu. Asililizele bazali sithule ngathi ufiwe. Ngilaleli umfana eshela. Bona bazama njalo umfana wami ngeyingoqa bakwazi. Uthi lolu daba lwaqala esontweni lami. Umthiyane wamethula enganeni yakhe. Sazoyixoxa le mthiyane intsha. Wathi yona le. Ngiyabamema njalo nabanye.